mina ngiyayithanda kakhulu ipracticality masikhuluma ngoba thina sikhuluma siphinde senze ngathi abantu will live for eternity, they are immortal, they will not die. Abazali at some point they will leave this earth, right? So the things we do for them sizenzela bona basaphila ukuthi babone ukuthi siba appreciate kangakanani. But whenever they leave, shit starts to hit the fan. Uyamakhela mama wakho, baba wakho uyashona, umama wakho uba nelinye ishende lizohlala la emzini wakhiwe uwe ekuyijaridi likama wakho nobaba wakho. Leli shende likama wakho selikushayela umthetho endlini yakhiwe uwe ejalidini likama wakho nobaba wakho. Such things we never consider. Uthola abantu sebabiza imoja love bazofuna usizo. That's why it's very important ukuthi ngithi mina kuwena qala ngeyakhi indlu kuze umusi wakhe ekhaya ungakhiswa ukuthi you need a shelter, kodwa wakhela ukuthi uyababonga ukuthi bakukhulisile futhi uya-afforda, uyabo, kodwa kwakhe ekhaya. Whereas now you find that place as a place of refuge, shit is gonna hit the fan. Futhi ku-worse if you are not the only child. Yebo, ngoba ilasibona nayo uthi namgomla kusala mina ilasibona iphuma ngithi nomfowenu omdala uthi mina sengiyithethe ingoduso ngizoya kuphi ngoba phela niyabona nane lokishini idandi 400,000 lana kusekhaya ngizohlala nami nomlomo wami angithi. Let's speak about practicality. I understand the ideology behind your thoughts, but let's be practical. Yabona masiba practical, ama-solutions wathola easy because asibi emotional, siba practical and intellectual. Lengibamba ngithi leave feelings aside, man. There's nothing wrong ngokwakhela abazali bakho uma usunemali, kodwa uma usaqala impilo, focus on yourself. I will keep on saying that, focus on yourself.